Ibhalwe nguSiqiniseko the Prince, isihloko sayo sithi umkaJobe. Lesi isigcawu sesishiyagalombili. Ngisho nongesona isanusi sezulu wayibonela nje ukuthi namhlanje lizobalela namafu athe qwaqwa lapha esibhakabhakeni ayavilapha ukwenza umsebenzi wayo okuvimba ukushisa kwelanga. Isikhathi sasemina sekuseni lona ke umgwaqo onguthela wayeka lapho khona okuphithizela khona imoto. Nanti nephole libovu likaJabulani kuleso siphithiphithi kukhala ingoma phakathi noma ingakhaleli phezulu kakhulu kodwa inhlamvu zamagama azo iyezwakala. uJabulani akanake kwakunaka uhlabelela phezulu kwathi noMagumede umthe njo uJabulani emehlweni sakunengeka. Elizweni yami oh ukhale sakho isiginci oh wangibuka wahleka believe akekho omunye hawu uwe wena wedwa nebhadi hawu isilima ngempela. How good and let you go 1000 ngempela. How good and let you go phukweni ngempela how ucishelani manje hawu wena wacisha lo ucishelani manje uthi kwenzakaleni le ngoma imnandi wena uyicishelani ke manje awu cha kodwa nawe hayi cha awukahle uthuba isilima isilima kanjani manje uthi eksami isilima ngempela ibengidedelana ngihambe iex yakho nilalela ingoma lena nawe uyayizwa nje awusho ayike ingoma engase sidlale mhlasimba ima khona ingoma ethi awuthi ngikusethe awuthi ngikusethe uMagobede abuke phansi phezulu uJabulani hawu yini manje yazi lizobhora ke lolu hambo leli uma sithule athule nje uMagumede angaphendula okay ke wena ke ufuna ukudlala iphi ingoma ahosha ucingo lwakho uMagumede awuna ingoma kaJudy Bush ahwaqa uJabulani ubalo uJudy Bush olocula ingoma ethi if my life wasn't here with me tonight ahwaqa uJabulani ayi angiyazi lo ngoma mina okay ka Kathy Sweet ethi I wanna tease you I wanna please you I wanna show you baby that I love you hayi ngeke ingoma endala kanje phela lo ngoma mina ngayizwa idlalo baba kudala kudala futhi nakona wayidlala ku cassette adini uMagumede uqonda ukuthini ngami uqonda ukuthi mina ngimdala ngilingana nobaba wakho uyanqena mhlasimbe ngivusele emumva awukahle yini manje mina bengaqondile kanjalo hawu nawe ukuthi lezi ngoma lezi uyifunayo zindala kakhulu okay ke kulungile xhumana ku-Oxy ke awudlale yakho ke ingoma ngokusheshsha uMagumede amonyula intambo lexhume efonini kaJabulani ebese xhuma ocingweni lakhe akuphelanga isikhathi esingakanani ayibisishila ingoma eculwa uCeline Dion eyabhalwa uAretha Franklin ngo1967 ethi you make me feel like a natural woman. Lapho uMagumede ucelela phezulu azacimeza uJabulani yena akasacikekile kanje ungafunga ukuthi ngenhliziyo uthi gazi sofika lapho esiyakhona aphendula ikhanda uJabulani abuka uMagumede ebese eyakuphoqa ukumamatheka uJabulani ajikisa ikhanda abuka umgwaqo ebese yathula du ayigqobe kakhulu imoto